Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Ngisacela ukubingelela amabandla kaMjokane kaNdaba nina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva zizwe zonke ezakhelela seningizimu Afrika nomhlaba wonke jikelele. Sanibonani bingelelo MC Pholobaso Andile wakangcobo. Ngizocela ukuthi le video niyithathe ngesikhulu isikhahlamezi nesigijimi nesiphuthumi ekutheni nilalisise kahle engizokusho kunina. Ngifisa ukuqala odabeni olumqoka noma ngiza nolumqoka kakhulu kunalolu engizoqala ngalo njengamanje. uSiyaviva TV1 uyabonga kakhulu ukubona bonke abantu abasupporta uSiyaviva usuku nosuku, bese siphinda sibonga kakhulu ukubona abantu bonke abasupporta uMC Pholobaso. Ngaliza kwethu ngi-introduce nayi insipho le njoba uyibona nje, insipho le njoba uyibona nansi. Le nsipho igama layo ibizwa ngokuthi uMandela, bese kuba khona enye futhi ebizwa ngokuthi uMgabe. Nayi le nsipho le uMgabe. Insipho uMandela, insipho uMgabe. Nazi lezi nsipho zombili. Lezi nsipho zombili, uMgabe insipho uMgabe insipho yamandla ukuthi fanele ukukhuluma kuzwakala. uMgabe insipho yokuthi mawuthembeke la ukhona futhi lingaphikiseke lakho izwi. Insipho yokubukela ehlalweni, insipho yokuthi mawubhekene nento ofuna ukuyinqoba uyinqoba. Bese uMandela insipho yokulandelwa izihlwele, insipho yokuthi uthandwe imali, insipho yokuthi usondele osisabahle eduze kwakho, insipho yokuthi kusondele obhuti abanemali eduze kwakho, insipho yokuthi ube nogazi nothando futhi ulandelwe imali ikuthande kwazi. Kulabo abantu nje abaphelelwa u3 months bengakazi bakwakho 5000 bayidinga lensipho. Kanjalo kuze kuyofika kubantu abaphelelwa u3 months behluleke ukwakha even u25000 bayidinga lensipho. Labantu esithi bangabantu abahlushwa izilwane ebusuku izimpoku ukinyeka bayidinga lensipho yombili. Lensipho iyakwazi ukuthi icommande, lensipho iyakwazi ukuthi izwelane nawe ikulwele izimpi zakho, kodwa okungasho ukuthi sekufanele manje ubheke imlingo ukuthi you can become a billionaire or a millionaire ngenxa yalensipho. Kodwa lensipho ingenza ukuthi uqonywe amakha kulensipho nendlela esetshenzwe ngayo, insebenzo ekulensipho inamandla ngendlela eyisimanga. Uma uya ku-interview uyayidinga lensipho. Angifuni ke ukugxila kakhulu lapho. Ngifuna ukubonga kubona bonke abantu asebe odile sabathumelela bawathola ama-SMS nakade bengakawathola ama-SMS. Ngiyabathembisa ukuthi into yenu isazokwenzeka. Nanka ama-plastic njengoba niwabona nje silayisha yona lensipho. Cishe la ngiphethe mhlamba abantu abawu20 la. Abantu abawu20 ukuthi akubonakali ke kahle. Kodwa nje ngingalokho ngithi yabona ngithi kanjalo ngilokho ngiqhubekile kuze kuyovala. Sizonithumelela nganza kwethu, sizonithumelela na ama-plastic siyaqhubeka siyapakisha. Ngiyacela ukuthi nisimele, ningadinwa, nisibekezelele isikhathi singenhla kwethu and siyazi ukuthi besithembisile kunina nonke ukuthi lento nizoyithola ngokukhulu ukusheshsha. Kodwa ke kuyabukeka ngathi abanye beni bazothola after 3 days, abanye beni bazothola after 2 days, abanye beni bazothola angithi 3 days nje ilast number. Kodwa angifuni ukuthi umuntu azaphenike ngifaka imali kumapholoba mhlawumbe useyangiqola noma senjani. Siyabonga kakhulu. Ikhombo ufaka only 800 rand bese uadda i150 ukuthi sikwazi ukukhoriyela bese siyakuthumelela ini uMandela wakho noma sikuthumelele ini uMgabe wakho. Lensipho ibiza imali encane ngendlela eyisimanga and sesithatha isinqumo sokuthi abantu abaqale kuyikhombo khona bezosheshe beyibone ama results. Ikhombo it's only 800 rand uadd 150. Ngiyabonga kakhulu ukubona bonke abantu asebethengile. Nawe kusengakwazi ukuthenga yakho 079 0453 446 079 0453 446. Thindana noMapholoba ungene kwi-video call before udeposit imali. Ungamane udeposit imali. Ngiyazi kabanye benu abanawo ama-smartphone, kodwa fanele wenza indlela yokukholwa ngempela ukuthi ukhuluma noMapholoba before uzudeposit imali yakho, because sekugcwele izinto zokuhacka nani. Abakangiheki, bebengakangiheki,
bebengakangiheki futhi angiboni bezongiheka, kodwa ngiyakucela ukuthi make sure ukuthi uba nayo lensipho. Indoda nendoda ayibe indoda ngokuthi igeze nguMandela igeze ngumgabe. Unkosikazi akabe unkosikazi ngokuthi ageze nguMandela ageze ngumgabe. Kunini uthenga insipho ezokwenza umehluko wodwa ukuthi ube clean, ugeza ngale nsipho, ugeza ngale nsipho. La i-all in one, le nsipho uzoyibona ukuthi iyakudeserve even ungena ezitolo kuthiwa eyokususa nje insila noma yokuyihlamba uyiguculule. And le nsipho ikuphatha kahle emzimbeni, awubi namakhubu, yenza umzimba ushelele ube fresh. And abantu besifazane bayayithanda indlela esimanga. Njoba ngiveza nje lokho ekufonwe njalo nganiza kwethu, hayi ngoba ngisuke nginziba ingcingo yilokho ezikhale njalo. So ngiyacela ngenhliziyo yami yonke ukuthi nisibekezelele, baningi abantu umthamo omkhulu, amagwinya ashisayo lawo. Mawungenayo lensipho akukho ezintweni. Labo sisi abenza ibhizinisi as ama sex workers, na insipho, I promise you uzobona ama client azoba njani. Ematafuleni nindayisa ematafuleni, nindayisa ngamaluzi, nindayisa ngamabanana, nindayisa ngani, thola lensipho. Uthi mawusho ukuthi into u7 umuntu angusucela idiscount ku7 akakuzwe ngoba usebenzisa umgabe. Some of you bangene kumina bethi thina sifuna insipho eyodwa, but ngabakhombisa ukuthi umgabe uyasebenza, ngabakhomanda. Yayizwa le nto, angikufihli lokho, because uma usuna lensipho kufanele uyithembe uyigqaje ukuthi masusho into ngeke iphikise umuntu. Uma futhi eyiphikisa umuntu azi ukuthi leyo muntu akayona i-target market yakho, phuma kuye, zithembe. Naye insipho ayakhiwa umapholoba ngoba akayona inyanga, ayakhiwa umapholoba ngoba akasona isangoma noma umthandazi. Unomuntu osemva kwakhe omenzela lensipho, futhi nami ngiyayisebenzisa lensipho. Kukona konke engikwenzayo ngilalele nje ingenxa yalomgabe, ungizwa nje ingenxa yalomgabe, ungithanda nje ingenxa kaLomandela. Angikufihli lokho. 079 0453 446. Thola insipho yakho uyisebenzise, ubone izimanga, ubone impumelelo. Labo makhosi abane problem yokuthi bayanungwa abathola umgabe kuze umphakathi ukwazi ukukuthanda. Uyazazi ukuthi uphila ngecommission, usebenza e-restaurant mhlambe uthola i-tip, kuze ukwazi ukuthola i-tip, thola lensipho uyisebenzise. Ngifisa ukukhuluma nomdlali webhola one problem yokuthi ucoach akakuzwa noma usebenza e-call center abakuzwa, bafuna ukukuchitha ethimini. Thola lensipho, uhlala unuka amakha, uthandeke, insipho ekwazi ukuphumelelisa. Imoya ekulensipho, imoya yase-Africa. Umuntu ongayena umAfrika akadeserve ukugeza ngalensipho. Idinga umuntu wase-Africa kuphela isakhiwo sayo. Ingakho inamandla futhi isebenzisa iziqu ezinamandla. Thola ke uMandela wakho, thola umgabe wakho. Umgabe uyakwazi ukumthola, uMandela uyakwazi ukumthola ku 079 0453 446. uMandela, umgabe, uMandela, umgabe. Ikhombo u800. Laba bantu ke ngiyakukhuza lomhlola, ngiyawukhuza. Lento ukuthi umane utheleke la uthi ngilanda uMandela akwenziwa njalo ngoba sidinga igama lakho nesibongo. Utransfer imali namhlanje, simthatha uMandela ayohlala endaweni yakhe. Nomgabe ayohlala endaweni yakhe negama lakho kuze afike enze lezi zinto oyifisayo. So awukwazi ukufika uzothenga ngathi uthenga isinkwa, akusona isinkwa lesi. Into ofika uyithathe manje. Lento fanele ithi sikhokhelwe, ihlala isikhathi esingangosuku noma ngaphezulu la ekhaya. Endaweni thizeni la ngiyithatha ngiyisa khona. Bayazi abanye bengize ngibashuthele mase ngibheke khona. Ngeke ngisakwenza ukungishuthela ngoba sekufona nezinyanga ezifuna ukuzothenga ngocash. Ucash akuthengwa ngawo, nagcina kuqala. Angisebenzi ngaleyo nto. Uyatransfer. If ungakwazi ukutransfer awuyona i-target market yalensipho ngoba nifuna ukuyibhubhisa ngoba niyawazi amandla ayo. So nake ngiyakusho ukugcwele umlomo 079 0453 446. Mawungakwazi ukutransfer ecela bekutransfer, uyatransfer noma uyadeposit. Ayikhokhelwa ucash lensipho. Imali yakhona ikhokhwa ebhange noma usebenzisa iselfoni. If ufuna ukukhokha ngesandla hamba uyofa. Nayi lensipho. Umgabe noMandela. Nangu umgabe, nangu uMandela. Sitholele yakhe insipho. Ngikhuluma nabantu laba abasebenza ngama-truck, ushintshwa nawe ndena unayisho i-contract. Usebenza India lekutshena umathanda noma uyi-domestic worker.
une problem emsebenzini wakho ukuthi njalo makuzokhishwa ifurniture awunikwa wena kubizwa isho umuntu odlula ngendlela aphiwa amateku khona umama noma usebenze engadini ubaba awuphiwe into kodwa usebenzela India noma usebenzela umlungu noma usebenzela abantu akunikwa wena kodwa bayalazi usizi lakho baze benikeza umuntu ongaphandle uma la usebenza khona izingane zakho azikuthandi thola lensipho ngoba mawungathandwa ingane usugcoshiwe emsebenzini uyazazi ukuthi khona into ebhidelayo before uzuyothatha into ezinkulu kuphi kodwa ke uyiteste lensipho ngicela into eyi1 nina ningithembe ngithembeni lensipho izokwazi ukwenzela umehluko akukuphoqiki ukuthi uyithathe ayinayo imilingo ayinamabhiliyoni ayinamamiliyoni inalokhu wena okuyilevel yakho awukwazi ukugeza lensipho expect o 100,000 ukwazi ukuthi kini sekwashona abantu aba more than 50 bengakazi bawuthola 100,000 kodwa expect okusezingeni lakho bese iya ngokublessa kanjalo uzofike ku 100,000 ake uphume uyothinta leyo mshini usugezile ngalensipho thola nje la ithi udlala iSuper Bet uthi udlala iPlay Bet uthi kodwa kakhulu ngifuna ukuqondisa kahle into ene communication nje kakhulukazi yabona nje labantu abenza ama IFA lezi zinto network marketing and so forth thola lensipho ngeke ungamuwini umuntu uyashonisa ngeke ungamuwini umuntu labantu laba bahambe benza lezi zinto ezifana no sensazi ungena emzini yabantu uyipromote mhlawumbe la ka Vodacom noma into ene communication thola lensipho or ufuna iposition igovernment body izothatha isinqumo ukuthi ubani ozobo principal ngena usubadida ngomgabe usubadida ngoMandela nangu uMandela nangu umgabe ngena usubadida ngaye ushaye ikhanda liwe ngizodlalela nama VN ngokuhamba kwesikhathi nizwa ilokotho nezincomo zabantu ngiphinde futhi mhlambe ngithathe nabanye ngibabeke phansi kwenu bekhulume ngayo lensipho nawe kuzungasali thole yakho insipho bese labantu abanekhundla nabantu abangabafundisi abathatha lensipho unganqeni ukungihlebela ukuthi uyilida emsebenzini wakho kunenye into engikunikayo neceleni ozofike nje angikhuluma iqiniso angingasho futhi kodwa kunento engikunikayo neceleni ufike uyenza into ethile bese uqalisa insipho yakho geza ngayo kodwa mawungena position ufuna umsebenzi noma ususebenza noma usebenza endaweni ekufanele uhlale ushaya ismile khona isho uyicasukela bakwazi ukubona ukuthi udinekile bese bethi bad service uhlezi kuyi good service ngenxa kabani kwaMandela nangu uMandela nangu umgabe thola ke insipho yakho hamba uyisebenzisa ekhaya ubuyisa ilokotho abantu abawabuyisa ama result isho ungasalisho ngigama lakho yenza iVN kuze ngidlalele nabanye bekhuthazeke sengiphetha ke uma uthathe lensipho le automatically usungenele icompetition yenkomo ezowinwa ekuyinkomo kaKhisimusi ekhishwa uSiyaviva TV1 so masikuthumelela insipho yakho mhlawumbe abanye sebeyazi ngoba sesibathumelela masikuthumelela insipho yakho uyithola inento ethile phakathi eshoyo ukuthi siyakucela ukuthi ube ingxenye ye-draw yosuku olithile lapho khona sobe sikhipha khona inkomo okungenzeka kube wena oyiwinayo lenkomo i-draw yenkomo ehamba ngeenyawo 4 legs okungenzeka kube wena oyiwinayo ngenxa ukuthi wake wathenga le tipho le shoot leyo nto ithola ihamba nensipho ibeke ngoba kungenzeka ukuthi uMandela enze ukuthi leyo nkomo iwino wena isho ke ukhuluma mawuthanda ukhuluma nensipho yakho uthi ayicela ukuthi ngoba ngiphuma ngigeza manje izinto zami ihambe kanje phinde usho futhi ukuthi kulo mncintiswano wenkomo beko Siyaviva TV1 ngicela ukuthi kube yelami igama elizokhethwa ngithole lenkomo so ma uyithola insipho uyithola ihamba nepheshana elithile elishoyo ukuthi wena unombolo bani noma elishoyo ukuthi ualphabet bani makubizwa leyo alphabet wena yobusu ihlabanela ngenkomo ukuthenga lensipho ukushaya inyoni ezimbili ngetsheli lodwa ukuphumelela ezifisweni zakho kuphinde futhi kube ukuthi uzibeka ethubeni lokuhlabana ngenkomo ephilayo ethi mo 079 0453 446 lenkomo izophuma iyinkomo kaKhisimusi yobeke usubona ukuthi uyowudla kuphi uKhisimusi nalenkomo 079 0453 446 into engicela kakhulu kunini fonani ningibuza imibuzo musana unqene ukungibuza ngiphekeni ngembuzo ngikhululekile ukukhuluma nawe kwi video call ngicela ukuthi umuntu angangifoneli nge video call efuna ukukhuluma ngenye into ongifonela nge video call
ungifonela ngoba esethi Mapholoba sengilungiselela ukutransfer imali yakho ngicela ukubona ukuthi wena ngempela yini kodwa mawusafona uyi-order insipho khehla lami noma mfowethu noma mtaka baba noma ngani yami ngisacela insipho uMandela nomgabe imalini sicoxe siqede bese ngithi mina kuwena before deposit ungayenza i-video call mawungenayo ifone ye-video call thola noma abanye abantu abangakwenzela i-video call noma guarantee ukuthi mina ngempela before ngifakele imali because I money faka 150 wekoringi u800 wekhombo yakho bathi abantu kuyisebenzisa kanjani lensipho kukwena ukuthi uthi Monday uMandela Tuesday umgabi ulokhu ushintshanisa kanjalo noma udile noMandela uzuqede bese ulandela ngomgabe uzuqede kukuwena ukuthi usebenzisa kanjani uma uthanda ukukhuluma ngenhliziyo ukhuluma ngenhliziyo uma uthanda ukukhuluma ngomlomo ukhuluma ngomlomo bese during noma ke ngenkathi usasebenzisa lensipho yinye voice engingacela ukuthi uyigweme nami ngifundile indaweni eziningi ukuthi iyanqindana leyo nto kugweme ukusakha umuntu wesilisa ipenis noma kugweme ukukhotha umuntu wesifazane ikuku yakhe ngenkathi usasebenzisa lensipho doesn't mean ukuthi awusobuya ukwenze lokho kodwa kwamanje uyagwema nje ukuze uthole a nice result uNkulunkulu akanibusise kanihle nganinakekele bese ningixolela nonke bonke abantu njoba niubona nanku uyadlula ubeka ngapha baningi ngendlela eyisimanga yabona so ukube kuya ngami ngabe impela ngilokhuzile ngilokho ngithumelile kodwa ngenxa ukuthi idinga isikhathi lento kanti futhi nayo lensipho iyadinga izandla zami ngenza sure ukuthi ke ngikwazi ukuthi nginenzele uningi ngalokho engivezile abatholela abantu so wena thola ke inombolo ethi 079 0453 446 ukuthumelela ngizolivezela futhi ngiphinde nilalelisa ama-VN ngokuhamba kwesikhathi abantu siyeza impahla zenu ube ngakayithola insipho 079 0453 446 siyakhoriyela ngophepha ifike kuwena ivaliwe i-right iphephile uyisebenzise ngendlela esizobe sivumelene ngayo mina nawe sesifikile manje yikho lapha nanku lo phepha esiwusebenzisayo cishe niyawubona yiwo lo siyakhala manje sathola iparking iki insipho lomunkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla abagulayo nabahlupheki wona wesondela